Ame nemshumayeli lo khulumayo umanjinji oshadele kaCele enkosini nasemathulini eMgababa endaweni yaseMnini. Ngithi ake ngidlulise nawo umyalezo engiwuphathiswe uNyazi lwezulu esibonakalisweni. Kuvele ukuthi ngisekhala emphefumulo ngathi ngize ku-14. Mangize ku-14 ekhala emphefumulo kwase kuqhamuka uNkulunkulu wasemathulini wafika wangibingelela. Emveni kwalokho kube sekuvela umshumayeli wangibingelela. Wasethi umshumayeli, mntanami unenhlanhla ubona imfihlo. Le mfihlo isendaweni ekhala emphefumulo. Ikhala emphefumulo indlela ehlambuluke ngayo akakwazi nokuyichaza lo mshumayeli futhi akayichazanga ukuthi ubani. Kodwa lo mshumayeli uchazile wathi le ndawo indlela ehlambuluke ngayo ngabe ayingeni inkosazana engasaphelele ethempelini. Echaza njengokuthi inkosazana uma sike yathi into umfana akufanele ingene emakhosana ngoba isuke iwangcolisa. Wasethi lo mshumayeli, njengoba kade niye eKhenana uNyazi lwezulu lingiphathise khona, ngiyakubongela mntanami uzuyiphathe kahle nasemzini. Wathi lamakhosazana entethelelo ngoba ukuwabone nje eshuqulile amaduku amhlophe esekhulukhumele asuke kunezinwele ngaphansi ama-extension. Lezi zinwele abayifakayo imndeni ayidingi kanti noshembe futhi akayifuni lento abayifakayo. Njengoba ke intethelelo isuke ifake lezi zinwele imndeni iye iqhele eduzane kwentethelelo esikifake lezi zinwele ekhanda. Waphinde futhi athi lo mshumayeli, uma kuwukuthi uyintethelelo ufake izinzipho noma ulukile ekhanda ngalezi zinwele zamandiya imndeni iye iqhele eduzane kwakho futhi iye ingakujabuleli lokho futhi iquliswa amacala nakwelizayo. Aphinde futhi lo mshumayeli athi mntanami nakho futhi engithanga udlulise. Ukubona ukuthi intethelelo uma iganile kuyenzeka igane iphinde idlulele komunye iphinde ayiganise iphinde idlulele komunye igcine ingashadanga. Ngithi yebo baba ngiye ngikubone. Athi intedala lokho intethelelo isuke ingahlambulukile ngoba ifanele ihlambulule insila yalo mfana yaqala ngaye mandiye iyogana kulowo muzi esuke yoshadela kona ukuze ifike ihlale ngokuthula. Ingabi sabakhona insila le mfana wayengade engakholwa nanokuthi akawazi umthetho kaShambe kufanele ulandele isuke inalowo nsila. Mase ephinda futhi ethi mntanami ukubabona omakoti makiwa emhlanganweni baba bahle kanjani. Ngithi yebo ngiye ngibabona. Ethi kunomakoti abangayifaki idwaba abayifaka nje uma beyakuphela esontweni noma bezohamba phansi umhlangano. Asethi lo mshumayeli uyazi ukuthi isidwaba siyakwazi ukulwela emzini, sikulwela nje lesidwaba sikulwele impini eyinzima osuzobhekana nazo futhi isidwaba mntanami ungahlukani naso. Athi kunomakoti abangakwazi ukuhlonipha emzini abathi beganile umuntu ebe eneshende eceleni. Uthi lelo shende sukunalo imndeni ayikwazi ukukulwela iye iqhele eduzane kwakho izinto semhlabeni zifike izilingo emhlabeni noma athi unayiphi inkinga zifika kalula noma ngathiwa into izoshaya ingane yakho ithola kalula ngoba wena vele awukwazi ukuthi ulinde mawusemzini awukhuleki awenzi lutho. Aphinde futhi athi lo mshumayeli, mntanami into ebalekile kumele wazi ukuthi njengoba uhamba ikhala emphefumulo uhamba indawo ehloniphekile futhi ke basazokhuluma nabantu. Kunabantu abasho ukuthi njengoba nihamba ikhala emphefumulo niyadlala nalento eniyenzayo futhi into engekho emthethweni. uShembe ngiyathemba ukuthi usazohamba ngene enhlizweni zabantu nababa amaNazaretha ukuthi bayibone le ndawo ukuthi ibaleke kangakanani nanokuthi njengoba imndeni ilungiselwe ekhala emphefumulo uShembe owaba nomusa ukuthi kulungiswe ngoba nabantu abangasekho bayahluleka ukulungisa besaphila base becela kuShembe ukuthi bayacela ukuthi ezokhuluma nabantwana abasaphila emhlabeni ukuthi bebalungisele. Masethi umshumayeli wakhona lapha ekhala emphefumulo uMajiya njengoba bemthuka nje kusamele bemhlawule ngoba uShembe omnika amandla ukuthi atshela abantu iqiniso ukuthi kumele benze njani. Wasethi mntanami kumele uhleze ukhuleka. Wathi into ebalekile ngehora le-12 ukuhlwana kobusuku kumele uhleze ukhuleka ngoba uma uzokhuleka endlini idalwa ziyafika. Uthi mayifika idalwa zifike zilinde
emasangweni zingene ngaphakathi. Mayifika ngaphakathi siyilindile ukuthi nikhuleke zizonilwisa izimpi zangaphakathi egcekeni. Uma nikhuleke eminyango ngifike nikhuleke niqede mase yithatha niqede mase ziyahamba ziyokhuluma nabanye abaniphethe ukuthi nazi ingane zethu yikhala. Kodwa uma nizothandaza endlini imndeni isuke ilindile eminyango ngoba endlini uhleze kunezinto eziningi nje ezenzekalayo. Kumele nike niphume nihambe niyothandaza eminyango ukuze umthandazo uzosheshe wamukeleke ezweni ngoba nengilo suye iphumile. Ngiyabonga. Ngomani kwakanje kodwa ngizofuna indaba ekhuluma kodwa mesifuna isweni ngoba ukhona kodwa umuntu onamahloni umuntu ongakwazi ukukhuluma amagama esizulu. Silapha ekhaya emasongeni nenyanga edlulile ubaba uMshumayeli wakhuluma ngokuthi ucela sonke sinikele umnikelo ukuthi uNkulunkulu athokoze izilwane emathuneni kokhokho. Wathi uMshumayeli wonke umuntu nongenayo imali akasondele sithathe isibusiso. Sema sisekhaya wayesevuka nesibonakaliso unkulunkulu emkhombisa uMshumayeli eguqile ekhuluma lamazwi kepha uma eseguqula uMshumayeli bese yambuka phezulu uNyazi engene kuyena. Bese ethi akusiyena uMshumayeli ubukisise kahle uNyazi lolo olusho lamagama. Bese sivuka ke seza ke umthandazo ka9 base siqedile ahamba yolala. Ngihlalele ke dining room. Abese ngimuzwa esengimemeza engibiza ngomagawula akaze ngibiza ngegama bese ngiyakena ngimfice esehlaliso okwendoda ekamereni eshelwe lokamero omkhulu icontinental. Abese thawo kana siyabonga usinikelelile uNkulunkulu izilwane ebezithina uyithokozile. Amen. Wathi yabona bona mungaphumi ngelibala mewaphuma uzozibona uzofana nobani. Ngoba thina manje sonke siphelele thina emzini wasesikhumbuthweni. Mase silala abese efona inkalakala la sikhona leso endlule enkulu kodwa bese siyangena akasayiboni iphelele bese befike ebusuku abantu bethawu unikezwe abantu ithuba lokuthi bakhulume ngezinto abayibona ngalo muzi indaba ungakhuluma ngoba uyayibona izinto ngalamuzi. Abese thayi nginamahloni angikwazi ukuthi ukukhuluma kahle ngithola amagama. Abese ethi usumane ngilanga ukhuluma ngezinto zokukhuluma. Uthi khona lapho bese ebona bese uNyazi bese uNyazi ligeza abantu bakuba bangasekho. Nengane zaphuphume ezinamakhanda nabangamakhanda nabangenazizala ebathunga uNkulunkulu ebageza ethi uyababona la ukuthi abakabali wasebona uNkulunkulu amatheke ababona bakini. Wayesebona egeza abakahadela wayeseyambuza ukuthi uyabazi indaba wathi cha wasedaba bala ugane khona kahadela bageza nabo bangenamakhanda bathuma amakhanda. Mayiqeda wasethi ubaba asambe bahamba baphuma ngemuzi kodwa uthi lemizi engaphesheya ngokuphumulisa ngobingekho. Kuyihlane nje eneyitampoko wafika ubaba vula itampoko wakhipha abantu abangasekho khona abanye bengenamakhanda bengenayinyawo abantu benqama ukuthi upisi. Uthi khona lapho mayiqhamuka kuba kumajiya ishayela itruck le uthe ile inkomo kodwa ne horse trailer ile bese ubaba ethi majiya kufaka labantu la emotweni abafake mayeqeda bafaka athi wona sahambe bahambe nayo nobaba. Kuthi la ifika khona waphinda vula itampoko akhipha aqhamuke futhi kwamajiya netruck aphinde futhi abalayishe labantu etruckini mayiqeda balayisha athi uNyazi wona sahambe bahambe. Aphinde bahambe bakhipha nasemahlathini nasemfuleni nengane ezinye zamashulu babe ethatha konke ebutha efaka etruckini baqhamuka bamajiya. Mabeqeda ukunqamula njalo kwahamba nobaba ehambeleke ekhipha zonke lezi dumba ethi mayiqedile seyibekile iqhamuka itruck ishalo bakumajiya aphinde empayilashe lezi dumba ayifake phakathi. Ngase ngithi nawe uyabona ukuthi ngempela lento uma uyibonile ngoba unezinto eziningi oyibona ekhaya ungasikhulumi ngenxa yokuthi ke ungakwazi ukuqonda nokusaba kodwa ngilanga ngizokukhulumela ube kanye oseyolandela uyikhulumela wena ukuze abantu bathole isibusiso. Njengamanje kumele yena mina ukuthi lo wayithaka okhuluma mayibona izinto zala ekhaya
ukuze ngoba mabekhuluma nabo ngale bayabusiswa emazulwini. Manje uma unendawo zalekhaya ungayikhuluma ekubonisile ngale bona bathwala icala, kanti uma ubonile uwokuthi usuke umuthi ngibone uNkulunkulu engiveze nomuthi ngoba lo muzi uneyimali uhlala la kulo muzi ilona thepeni noma bethiwa usekho la kodwa ngeke iphele inyanga ningezanga la nomyeni wakho lizosabatha la ngoba lena thepeni esinikele yona le njengoba sinikhiphela ngathepeni uzandi la thepeni ihlale ngoba nathi sihlala lapho la thepeni noze kwisikhathi akhona wanemali isinikele khona ngey'mbuzi mase niqedile niyobe senisinikela ngenkomo-ke enkosini abese geza wonke amacala esinawo esawenze emhlabeni kodwa manje sesiphumile thina uNkulunkulu sesigezile. Sangidluliseke lokho abantu bakaNkulunkulu konke ade bonile kusukelele bekumelene la kule ndawo inkosi sisebenzile. Amen. Mntana wenkosi icala ethethe ubufakazi sesimdedela ufazi oqanda ikhanda la ikhonele sicela eziningi lo microphone noma phitilisha akasondele ekethi inkosi yaseGreen mana zathinyazezwe. Amen. Igama uzama wabakhoza ekhaya ekhulu semlambithi kodwa ekhaya sikhana leGoli. Yimi yedwa ekhaya engikhonzayo. Mina abantu abadala sebelele emathuneni baphe mina bakhuluma izinto. Isikhathi ngisaqala ukuza la ekhaya ngangihleli laphayana ikhona ngaphandle. Ngiyazivosi ekhilini ule usiflathelelana. Ngathi ngiyabheka ngabona ubaba kunenkonzo phakathi endlini. Angikwazi ukuthi ngibonana ngathula. Uthe emavikini aphelile umshumayeli Majiya wathi size sizonikela abantu abadala sicela uNkulunkulu abathola ithixo sizothatha isibusiso. Uthe mangisalele ebusuku ngibona ngathi ngila ethempelini. Maqede ngibona umshumayeli Majiya egoqile ekhuluma. Uthe mayithi ngiyabheka ngabona ubaba uNyazi lezulu uyena okhulumayo. Hamayithi naku umshumayeli Majiya washo ukuthi asuyena akhulumayo kodwa ingelosi kodwa mina ngabona ubaba UNyazi lezulu ekhuluma lamagama umshumayeli Majiya ekhuluma. Asengibona ngitshela ubaba sekhaya ukuthi ngiphuphe lona. Uthe masiphethe sathandaza ekuseni seseyidlalela mina ngihamba ngiyolala. Semangilele ngiyazi lutho. Wangitshela masengivukile ukuthi hawu uyazi ukuthi isikhathi usalele ibuye lento ukuthi uvula abantu abadala. Uthe molele uvukile wayehlala ekhoneni ekamereni wahlasa umuntu wesilisa phezulu komqamelo. Wafika umkhulu wathi ndodana wathi Magawula wathi qhamukayo athi nawo bekethini wathi umkhulu wathi uyabonga ukuthi uNkulunkulu usigezile wathula ithixo. Sesigezise siphakathi endlini. Wathi mntanami ungaphumi kuleli konzo ngoba waphuma uzobona ukuthi ufana nobani. Bese bekhuluma-ke ezinye izinto. Bese mina hawu kuhle ukuthi sebephumile. Kuqala nje kwaMeyi angihleli laphaya ngaphandle nje ngingakafika abantu abaningi. Ngabona inkayankala nje enkulu nje engathi iza kumina kodwa iphakathi la thempelini. Engathi ngiyaqala ukuthi khona umuntu ongibukayo na abuke lento engibukayo phakathi. Wathi akunamuntu. Engathi ngiyabheka futhi ayisekho inkayankala. Ngakhumbula ukuthi inkayankala ekhaya kuthiwa abantu abadala. Ngahamba amasami ntambama ngamtshela ukuthi hayi bo ngibona inkayankala phakathi ethempelini. Ngimchazela ukuthi la iphakathi ethempelini. Ingathi iza kumina izojumpa amatshe kodwa yizi kodwa iyahamba enkulu nje. Ngathi ngiyaqalaza ngiyabheka ukuthi akekho umuntu na owangibuyisa lento. Wathothi ngiyedwa. Angalala-ke ebusuku. Ngithe mangilala ebusuku-ke ngangibona ngisela ethempelini. Uma ngisethempelini ngabona uNyazi lezulu. Uthe makeza kumina esethi asahambe. Masibeka ngasemhosheni wabakhipha. Wathi abazi labantu athi mina umkhulu ozala ubaba uyena wangibhala kule nkonzo. Owayibishop yeZayoni. Bathi ngiyambona umkhulu. Base bakhipha-ke sebegeza-ke bonke engathi uphethe isikhwama. Ubaba makavula isikhwama
kuphuma amakhanda kuphuma izandla beqhuma abanye bengenazi izandla bengenazi inyawo abanye nje sibile njengasabazi wase wakhipha wabageza kuqala wabaqhuma wafaka endlini maqeda wasasa masihamba siphumele ngaphandle lemizi yonke ayikho khona nje isehlathini nje yonke indawo ayikho nje sihamba nje nobaba simahamba bona isitampo avule khiphe ingane encane ezaphuphuma akhiphe nabantu abadala bangasekho abaqhuma amakhanda bageze kabusha abadale kabusha manje lapho ngibona umshumeli Majiya qhamuka ngetruck le yenkomo maqhamuka ngetruck le yenkomo le enkulu bese bafaka phakathi athi umshumeli Majiya bafaka ngaphakathi kule truck bafaka ngaphakathi wathi asiqhubeke sihamba esaqhubeka sahamba wathi kimi yabazi labo ngithi naye angibazi wathi la uganele khona baba kamini wakho lapho ebegeza kabusha beqala kabusha bafaka konke nje badale kabusha babona nje bonke bese maqeda lapho esethi kimi pho wangakhuluma ingane ukukhona ithuba lala ekhaya wonke umuntu ozofuna ukukhuluma masuma akhuluma ngalomuzi ngoba uhlezi ubone imanga njalo uma ufika kulomuzi awupheli sungalalanga ubone ngesimanga salomuzi bese thina baba ngiyasaba ngoba nginamahloni uthi akwazi ukukhuluma kahle so ngiyasaba athi bokukhuluma bokuphakama ukukhuluma mase ngithatha ukungizoyenza njalo ase ngiyaphaphamisa ngitshela lokho bebethatha ngiqale la ukuzala ekhaya ngo-April shuthi nje mase ngiphinde emuva ngokuhlala ngihlala eMayville mase ngiphinde emuva ngizizwe ngikhathele ebhasini ngigibele umasipala la ngasesibonele bese ngihamba-ke nebhasi ngikhale ngithi iy'nkosi ngaze ngakhathala ukuba kuthiwa kuyenzeka bengizogibela leyo kepha ngoba ngangenayo imali yokusuka kaRogers lapho ngihlala khona kwangiphoqa ukuthi ngizohamba ngonyawo kodwa ngangithinta umakhelwane wami umakoti wathi izinto ziyenzeka ngapha ekhaya lomphefumulo mangifika kaRogers ngihlela khona imoto emile imoto eprivate nje encane bese ngeqa umgaqo-ke bese ngiyahamba mangihamba ahuthe lo bhuti lo ngingamnaki aphinde ahuthe ngidlule imoto yakhe ngiphinde ngiqhubeke ngihamba abesasondela ngilandele ngemoto athi yene hawu uMasibiya ungizibelani bese ngithi mina hebo ngikwazelaphi futhi abantu bemoto mina ngibazi ingako nje kade ukuthi angafinali abesathi gibele bese ngithi ngeke ngiyasaba ngibajwayele no lift abesathi ayigibele uthi awushamba ngikuhlangabeze ngoba ukhathele hawu mina kade ngicabanga ngisho ngenhliziyo ukuthi yazi nade ngicabanga ngaze ngitshele umuntu bengizicabangela nje bhasithi ave ngikhathele athi ayigibela bese ngithi abantu sebeyantshontshwa manje athi ayibonade ifoto la shembe ngithi ayibantshutshana nabo amafoto ashembe ngiyasaba ukugibela athi gibela bese ngivula isikabha sangemuva athi ungahlali ngemuva hlala ngaphambili ngoba ushembe uzongithethisa bese ngiyasivula isikabha sangaphambili ngihlala bese ngimbuka ebhuti idaki kodwa usayingane nami usemncane abesayidrive imoto yahamba uNyazi lwezulu awethe ithaya akangihlangabeza mina zabatha bese ngakho ayehamba imoto bese athi hawu angongibingeleli nakongibingeleli bese athi uniphathe kahle kodwa ubaba Majiya hayibo ngimbuke ngithi mina hawu na ubukhona esabatheni athi hayi khona mina ngihlala khona vele abese athi awusengikhohliwe ukuchazela mina washo igama sengikhohliwe ukuthi ubani isibongo wakaDube abese athi manje anti mina ngiyabonga ukuthi wena ungivakashelile ekhaya lomphefumulo bese ngifisa nombanje okangivakashela ngoba mina wami uma akangivakasheli bese ngithi mina owakaDube athi ngithi mina uzalo bani athi uma wami ilo sisi lo qashe kwakho hawu ngithi ngisho siphesihle athi ngikhumba ukuthi usiphe unengane yaphuphuma yakaDube uhleze ngixoxela abese athi anti ngiyabonga ukuthi wena uhleze ucela imali njalo mayesabatheni ucela imali uma wami ukuthi unginikelele ngiyabonga ngoba khona umuntu ofikile ngoba thina esingenayo ihlobo efika ekhaya lomphefumulo asidli
kodwa ngoba namhlanje unofikile wafika mase kwi-break wadla namhlanje ngidlile uthi awushamba masobalisa ngokuthi unokhathele ebhasini wasengibiza ukuthi wena mfowethu Dube uthuleleni ngoba lo mama lo uhlezi enikelela ngaso sonke isikhathi esabatheni nami nganasekhaya phuphuma kodwa wakhetha lo engihlezi ngisiza lo oqashe ekhaya maNazaretha bese ngiyathuka bese mvaka leyo ngiyehla bese ngithi mina ngehlisela sengiyehla lana abesathi hayi ngifuna ukukushiya egcekeni ekhaya bese ngiyayibuka lento ukuthi hayibo kuzothona sho sengazana abantu bemoto ngithi hayi ngeke ngane yami ngehlisa khona lana ngikahle la ngizohamba kahle bese ngiyehla ngiyabaleka nje futhi nesicapha ngisivalanga ngehle ngibale mase uyangithini bese usubuyile umqondo ukuthi lo muntu engikhuluma sho ukuthi ingane yasiphe yaphuphuma sho ukuthi ngikhona into ongasekho bese ngiyehla ngiyabaleka yaminja lilanga libalele bese ngiqamama bese ngiphinde emuva ngithi webhuti lo bhuti wayime imoto la estopini naye bese ngithi mina iphi le moto engihlike kuyona athi lo bhuti hayi akho moto ehlekona wona kade uza ngeenyawo lapha ngithi mina athi wona kade uhamba ngonyawo ngithi mina ngihlike emotweni ukuthi ebhalwe ukuthi yenkampani athi wona kade uhamba ngonyawo akho moto wena ohlika kuwena wena uhlike nje uhamba ngonyawo la wafika wadlula la athi nje akazayibona kwakona ngalo moto ubone mina nje akazangibona ngafike ngamxoxela-ke lo sisi maNazaretha ngenye ilanga ngilele ngabona inkosi uNyazi lwezulu shuthi nje ngathi silanga separk la emagrawundini khona i-truck engathi yayidla ngasemagrawundini yayimnyama ngemuva kwalo truck abesathi ushamba uNyazi lwezulu mntanami nina nizikhandlayo ngokusebenza enakha umuzi wami ekhaya lomphefumulo sengithenge i-truck ngithi mina iphi baba ngiguqile ushamba umile ugqoka umjifu ngaphansi ugqoka isuti abesazi ngithi baba iphi lo truck athi nansi inumber plate lo truck athi MD 239-300 bese ngithi mina ngonkosi abesathi mntanami ngesikhathi nisebenza nekhaya lomphefumulo mina ngisuke ngibhizi ngibonile ukuthi mangilo nginilanda ngenyawo uyadileya kungcono nginizamele imoto ezothatha abantu bakini abangasekho ngibafake le truckini bese ngithi mina Nkosi yazaguga kodwa abesayahleka ushembe athule bese emva kwalo athi mntanami uyazi ukuthi la usuka nje lekhaya lomphefumulo akhombe shona le uselashila imndeni ulasha nje ngibukile uyaxoxa ulasha imndeni yami ikhanda lawo lasela e-trucking ngasegroundini umqali sibongo akasibiya nowakaqulu ukushawula yini kodwa ngaleso sikhathi angazi ukuthi kuphele laphi emoshona le unje konke kushona le ngesikhathi lasha imndeni yami nalo mama ngicela ukuza naye la neyakaqulu naye nesekhaboma wakhe lo mama uloke ethi wemntanami yabo yonke into la isizathu sami ngithi mina baba kanjani athi uma ngabe ula ekhaya lomphefumulo ukhuluma kwakho ufanele uqaphele nokuhamba kwakho futhi athi ikhaya lomphefumulo konke ekhombe kosibonele ashonele phezulu ngesandla ekhomba athi konke la ekhaya lomphefumulo uma ungabe uzokhuluma kabuhlungu usela kuyafana ukuthi ukhuluma ekhaya lomphefumulo ngoba la kukhona imndeni yenu ngalesikhathi mina ukuzala kwami kwasemthwalume vele kodwa ngiyabona ukuthi uqinisesha ukuthi mina vele phela ikhanda lemndeni nami ila vele ngoba vele umsila kangikwazi ulaphi ngoba mina ngivele emthwalume abesathi uyababona into abadlala ngegroundini ngithi mina yebo baba athi lobo bantu labo yilabantu laba shuthi imndeni yabo mhlawumbe ngabanayo abahleze ngishithi ilanga liyashisa abahleze belandela ibhola nje kuginqigingqo bedlala ibhola ngishithi liyanetha bahleze begijima athi konke okula engifuna ukutshela kuyisizathu ukubona kula abese ngithi Nkosi laba bona bangalande umuntu athi hayi ngisazobazamela laba abanemndeni engezwa ngithama ngithi ngidlula lapha ngoba sengina 2 weeks ngagcina uzawude engigodukile ngafica khona indlu yakhiwa lapha khona emagroundini isaphasi nje nizoyibona ongabona ukuthi awushuthi le ndlu le ile wathi ushembe abantu abangenabantu abazela ekhaya lomphefumulo ngoba imndeni ingena ngawo mosuku ungena kusho ukuthi uzobagcina lapha kule handlu-ke le eseyakhiwe kodwa nokutshela ukuthi ntonto cha ushembe unesizathu uNkulunkulu ukuthi aphinde futhi angenze ngikhulume engikubonile engilele esithongweni ngithi kulona lelisonto mangona umsombuluko lesibili mntwana wenkosi ngithe ngilele
ngabona lapha ngaphambili kwekhaya lemphefumulo engathi unkulunkulu ubemkhona phambi komnyango. Iminyango yomibili bivulekile. uNkulunkulu umna ngifika mina ngifika ngimbethe ingubo emhlophe. uNkulunkulu wathi ngena umelanga ngena ngamaphambi komnyango. Nangimphambi komnyango ubese ethi nabuka ngala esandleni sokunxele. Ngibuka esandleni sokunxele bese ebuka ngala kwesokudla ngibuye kwesokudla. Nangibuka lendlu lengikuyona ngibonile ngena ngaphakathi uthi ikhaya lemphefumulo le. Kodwa nase sengingaphakathi sengibuka isakhiwo indlela esakhiwe ngaso indlela ebesisikhulu ngayo. Siyakhuphuka kunezitebhisi ezikhuphuka ayishona phezulu. Nangala kwesokunxele izitebhisi ziyakhuphuka ayishona phezulu. Nawubuka engathi kunama floor aqhubeka ayashona phezulu. Bese ethi uNkulunkulu ima ubuke ngala esandleni sokunxele ubuke uzongitshela ukuthi ubonani khona. Nangithi ngiyabuka khona ngibone abantu besifazane bengena ngaphakathi abagqoke izikete ezimfishane abanye baluke lemluko le yamasingili belukile nje begqokile intombazane yami beyipheqa edonsa izikete kanje ngikhuphuka ngezitebhisi ngena ngaphakathi akhuphuka athi manje mangena kule floor oqala manje aqhubeka ashona phezulu. Ubese ethi uNkulunkulu kade akubabona mase bebuya ukuthi uzobabona bebuya benjani. Ubese ngime ngiyabuka nami ngibukisise kahle. Bese ngiyababona qala eqhamuke lezi ingane lezi ezincane zamantombazanyana. Zeta zigona abantwana kanje abantwana abasebancane ubona ukuthi ingane izandla zabo. Izandla zabo sigcwele igazi amantombazane behla ngathi liyaconsa negazi phansi. Umuntu uma umbuka ebusweni uyambona indlela ehla ngayo ukuthi lento ayiphethe imphethe kabi umenze wanyuka ubala nasebutweni. Indlela kuhambe econsa igazi umntwana angene ajike ashone ngale kuthi amakuswe kwabe kulandela futhi omama behla nabo bephethe izingane egcineni mase kuphuma omunye futhi umntwana antombazana ngathi usekhulile nje usemdala yena ke nje ubegcwele igazi umzimba wonke ehla phume na mabephuma lapha ngomnyango baphuma bamiswe la eceleni. Ubese ethi uNkulunkulu cha qhubeka ke wena ke ukhuphuke ngalezi zitebhisi lezi ezingala esandleni sokudla. Qhubeke nami bese ngiyakhuphuka ngezitebhisi. Nangikhuphuka ngezitebhisi ngingene kule floor yokuqala. Ifloor yokuqala mangifika phakathi ngifica kugcwele obaba abangayimbethe ingubo emhlophe. Bagcwele indlu inkulu ngalendlela ukuthi lapha egcineni ugcina ungasaboni ukuthi iphela kuphela kwayo. Kodwa nawubuka la uyababona laba abaguqela ngaphambili. La ngaphambili kunobaba abahleli baqothile njengeinsizwa. La mawubuka la ngezathi kubona uyawubona imizi yabo lapha ngaphandle. Umphambili wabo consa igazi komunye. Mangithi ngiyabukisisa uyigazi nje leli liconsa liyaconsa igazi liyayiphumela igazi. Uhleli futhi ubiphile ngathi lento uyayizwa kunobuhlungu obudonseka kuyena ngaphakathi. Nakithi ngiyabuka nabo abanye kushonele kwisidili kushonelena. Ngibuke ngibukisise ubese ngiyaphume ngiphume nami inhliziyo yami ibuhlungu sengiphathe kabuhlungu ukuthi yini engiyibona. Unangithi ngiyabuka la kumkhona uNkulunkulu athi uNkulunkulu uqhubeka ukhuphuke uye phezulu. Khuphuke akakhuluma ukhomba ngesandla. Khuphuke ngishone phezulu. Mangithi ngithi ngiyafika phezulu. Ngifica la ngaphakathi ku second floor. Ngifica amatafula amhlophe amaNazaretha agqoka ingubo ezimhlophe. Yabona ubuhlophe lo uthi uma ubuke ngathi buyaxhopha kancane. Umhlophe kuthule kubhekele amatafula kungozwe kahle. Unangithi ngisondeza amehlo ngibuka la matafuleni oqala ngibone umuntu abantu engambona ngabona ubamnduku ngabona ubaba umvela asebehlele ematafuleni. Behleli nje futhi beyixoxela kamnandi engathi balindele ukuthi mhlambe khona uzobalethela ukudla ababekele la etafuleni. Yimi ngibuke ngize ngihalele nongena phakathi. Kodwa mangithi ngiyayibuka hawu angifakile mina ingubo emhlophe kugcwele amaNazaretha agqoka ingubo emhlophe lapha phakathi. Ayi ngeke ngize ngikwazi ungena. Ubese ngithi ngiyehla. Ngithi mangiyehla. Uma ngithi ngiyabuka uNkulunkulu akasekho senyamale. Ngiphumele ngaphandle kwesicapha. Manje sengaphandle kwesicapha vele ngibone sengifaka uNazaretha. Hawu sengigqoka uNazaretha futhi. Icamathi ngaphende ngibheke emuva. Hawu icapha vele ivaleke zithi phaqa zivaleke lezo zithi phaqa. Engithule ngicabanga. Vele senibese ngisuke ngiyaphapha. Xa lesibonani sokuthi sami siqonde ukuthini. Ngithule. Ubese ukuthi ukusa kwanamhlanje futhi maNazaretha ngize ngayikhuluma lento asanoma ngikhuluma ngoba sefaka ama-headset ngathi ubelalela umajola asale sengiya ngabe ngisakwazi ukuxoxa ngikhulumile. Namhlanje mangivuka ngivuke ngathi njengoba kuyisabatha angithi ngeke ngibone umshumeli mayithatha ukhiye akayi kovula kulezi icapha engale uvula kulezi icapha lezi engala lamakhosazana bese yangena eyacela khona engathi ngiyaphuthuma ngimlethela ukhiye umshumayeli engathi uphume ngathi useyaphuthuma sekulate
Uphuthume ngumfithi umshumele ngimnize ukhi. Bese vele imali ungangeni. Bese yavula icapha bese yaguqa phambi kwesicapha athandaza bese yangena phakathi. Engathi uyabona ngaphakathi uthi hayi indlela engcole ngayo ngeke uze kuqalwe nanokuthandaza nje bakuyisabatha. Athi hayi avela abiza inhlathu 10. Ubona seqhamuka inhlathu uthi ngena ngaphakathi baqale phansi bayaklina manje bashanele kuphuma izibe ezinqwabe engaka bayishanele bayikubuthele kwi-dustbin bathulule ngale bathulule kuthi emveni kwaloko icapha bathi baqala ukuklina nje icapha bezingaphambili bezivuliwe angizazi nokuthi ivulweni bafike bachitha udodo mase beyabuya bangene babengena ngaphakathi vele kuqhamuke abantu abaningi bengena ngaphakathi le ndini mina lo ngilunguza nje angikwazi ukungena phakathi ngilunguza ngiyabona abantu bangena kuleza icapha bangena abantu abaningi bagcwalile umshumane mase suka lapha phambili ezeneno ezanene afike la khona isihlalo sikaba bafika guqa athandaza ubese kube khona umuntu omemezayo ngana ngithi labantu abakwazi ukuhlonipha labantu abangakhona amemeza athi ungamthola umshumane majiya kube khona othumelayo lapha phambili engathi khona ufika mhlebele ethi khona ucelayo lapha eminyango bese yaqedela ukuthandaza umshumane bese yasukuka athi nesukuma ebuyele emuva umshumane mayahamba ibanga yale nameya lapha kulesa icapha yophuma khona ngikwazi ukumbona hamba ibanga aza sithele bese ngiyahlala ngilinde ngithule ngimi lapha ngomnyango ngimile nje ngilindile nje bese angimela athi nayifika lapha uqala isikhathi ngimbone sebuya athi nayibuya ezaneno eza kuma ifika la afika aphume ngalezi icapha lezi amakhosana aphuma athi nayiphuma mesetshela mina engathi uyangihlebela athi hayi umfowenu uGamani ubecela ukuthi umlethele umkhuleke ekhaya becela athi besicela ubecela ukuthi simlethele umkhuleke ekhaya athi kulungile ngiyabuya angene ngaphakathi ukhuluma ngokuhlonipha abuyele ngaphakathi ubese uthi mase yahlala mangithi sengiyabuka bese ngithi yathi uGamani ubefike la ekhaya kodwa ngiyabona ukuthi okushuthi naye uyizwile mhlawumbe betshela ukuthi nena abeze la ekhaya lomphefumulo yabo bese ngiyethula mangithi ngivele ngiphaphama icapha lesi bese siyavaleka ngivele ukuthi ngiphaphama sivaleka sengiyazama ukuxoxela ungcobo namhlanje kwasho ukuthi usefake lezi zinto emalini angakwazi ukuthi hayi sengizobe ngixoxe nina Nkosi busisa amazwi wazwini. Siyabonga indlamafa zasezulwini. Amazwi esiwathola kule nsizwa kaNzuza. Manazaretha ingcwele. Iyangisabisa mina indaba kulomuzi ngoba lo muzi lo umuzi mawubuka ofana nemizi yonke nje. Njoba umise kwendle esonto nje uyifana namanye amasonto kodwa into ushemba yenza lana inkinga kakhulu. Manje thina siyabantwana abancane futhi singabayizolo futhi singabantwana basemhlabeni. Hleze maningi amaphutha esiwenzayo la. Ushemba asibekezelela kuwo ngoba asiphoni. Khona olunye usuku nje la ngangiyothatha lensizwa kaNgcongo. Ngifuna siyosebenza la ngaphakathi naye noNgcobo. Lento ayibonisiwe lo mfowethu usho uNkulunkulu besejahile. Ngoba ngifike la ngolesingaka Ngcobo ngithi asambe nisoklina ngaphakathi. Ngolesithathu. Ya ngolesithathu. Angithi Ngcongo. Hayi ngolesine bengisemsebenzini ngolesithathu. Ngifike ngolesithathu ngathatha uNgcongo ngale esebenza. Angibathathelani insizwa lezi insizwa zona zisenenhlanhla ngoba azinamacala emizini yabantu ngoba amakhosazana wekho. Manje angikwazi ukuthatha nombane angene ngaphakathi la ngoba amakhosazana asebenzayo. Kodwa ngase ngingena ngikhuleka kaNkulunkulu ngathi Nkosi ngicela ucela lezi insizwa ezisalinda ubunsizwa bazo eziphelele. Lezi insizwa ke ngababuza ngase ngibatshela bonke abantu abalendle ngathi uma ungiphendula wena ozaziyo ukuthi ukhuluma iqiniso noma ukhuluma iphutha uzoyibopha wena. Ngifuna ukunazi uma nihleli la ukuthi njani. Namacala enemizini yabantu. Mangabe namacala emizini yabantu fanele hambe nolungisa lawo macala emizini yabantu. Ngoba sizokuhlala kakhulu nomuntu onecala emizini womuntu kulomuzi. Abanye bebehlala la ngibacelela ukuthi baye emakhaya bayolungisa ngoba amacala bawenze sebehleli khona la. Kanti umuntu mayise ekhaya wenza amacala uyamithisa. Ngabacela ukuthi hayi ngicela niphumeke la ekhaya lomphefumulo. Asikwazi ukufuya abantu begange emizini yabantu sebehleli la. Kulungile nenifike
lo muzi awuvula naningazi sukumanike manje niyohlanza imizi yamadoda ningahlali isikhathi eside ningayihlanza imizi yamadoda nibe nihleli la kulo muzi ngase ngihlala phansi nensizwa ngababuza ukuthi iziphi insizwa la kunina eziphelele hayi ngoba iphelele ngoba ziqolisile ukuphelela kwala eNazareth uma insizwa isagcina umnsizwa bayo ingakazi yoningi umuzi wendoda ingakazi ithela ubuntu bayo phezulu komuntu wesifazane ingakazi ibe inqingile leyo nsizwa ihlambulukile mayile ebheka inqola ihlambulukela iphelele ngayithola ke insizwa la ngicabanga izintathu insizwe enjalo lapha ngayithola ngase ngihamba ngoba ngikhalelwa ukuthi lapha ekhaya lomphefumulo lokho kwangena lesi sifo lesi akukaze kucleanwe masingena thina ngaphakathi nosimamani mawunyathelile usuka unyathela wena wabona mawunyathela udake kusale umba isixathu sezonyawo lakho idust idalwa yini la ngaphambili ayikho lesi sivimbelo lesi sasifaka la kumakhosazana la kumakhosazana safaka i3 lezi zokuvimbela manje ngaphambili azikho ngase ngicela insizwa ukuthi azenze nje azilo saqaqi icapha thina nosimamane sayifaka amalento nongcongo usimamane afika sesiqedile sayifaka ama strip senzele ukuthi umoya uthule ingangeli bakushayile saclean kanti screena nje uNkulunkulu ukuthi bese ekhuluma ukuthi kungcolile lapha abantu abami lo muzi ngiyasebenza kuwo kulento eshoyo lensizwa ke yakangcobo benonzuza iyathusa yona kakhulu kodwa ke noma singabantu basemhlabeni kodwa uyayibona ngoba sihlezi simasithandaza sithi inkosi ikhumbula nezingane ezaphuphumana nezingane ezahushulwayo lezo ingane size sicela sithi inkosi noma abekuthiwa abezwe abaphilayo kodwa siyacela ukuthi ubaqoqe labantwana ubafakela ekhaya lomphefumulo ngoba mabeba uvanzi badala ukuthi kube nabantu abayizigebengu kube nabantu abehlelwa ivavube ngoba benziwa lezi ngane ezaphuphumana ezahushulwa ziyakhula phela zibe indala bese ziba nendluzula zenza ukuthi izwe lingabuseki izwe lingahlali ngokuthula sithi shembe iqoqo uNkulunkulu ke ngicabanga ukuthi uphendula umthandazo wethu lensizwe mayibona lokho ngoba kusho ukuthi lamantombazana awashoyo ngokuthi wonke awegqoki ngobemhlophe amanye uthi amanye beshaya amashiskopo engena la ubona ukuthi angena endaweni engafanele ngoba azama ukudonsa lezi ipiketi zazi amamini kusho ukuthi uNkulunkulu uyabalanda ngiyacabanga angisho ukuthi kunjalo ngiyacabanga ukuthi laba bantu ababona lo bebona abantu abangasekho nalaba ntombazana wasekho ngale kwethu ukuthi uNkulunkulu uyabatshela mbanike nothatha lezi ngane nanihushuka mbani othatha lezi ngane ezaphunyukayo engasekho usethi hamani othatha zona ukuze niyothetha noqula amacalazo ngoba uNkulunkulu usho ukuthi uzwe umthando wayiqoqa ngoba mazi uvanza phela izala izingane ezitamkokwethu lokho nginokufakazi baloko indodakazi yami ngesikhathi iganga izitho ezazingihlasela uPamela baqala uganga ngoPamela no9 years bemloya bathatha umphefumulo wakhe kodwa sihlale naye endlini ngani umphefumulo waPamela uhlele isitamkokwethu lento isizovela ngoba uNkulunkulu esakhe ikhaya emphefumulo sekukhuluma abafana abebehlala noPamela esitamkokwethu asebekhulile uGatsheni uyakwazi lokho wayekhona abekhuluma lapha kwenza umcimbi komalume wakhe umntwana bethi Mshumayeli wathi lo mfana wakabantu khona umfana wazisha igama wathi use uNyazi limenze wawumshumayeli wengane kodwa wafika esitamkokweni ehushuliwe eyihlule walahlwa unini esitamkokweni nabanye behlala etamkokweni uPamela kuganga ngaye nje ekhaya umphefumulo wakhe uthi kujele esitamkokweni ufica kunezingane eseyikhulile ezikhulele esitamkokweni lezi ezihushulwayo zihlala nawo uPamela uthi lo mfana Mshumayeli sizobonga manje ungaphatheki kabi ingane yakho njoba behlala izitha zenziningi kuwena kodwa nathi besifisi sibe uhlupho ngoba besivuka kuyena uPamela umama wethu uPamela yena besondla wena udla kanjani uPamela athi nje uPamela belilona ukuthi uyagula kwesinye isikhathi ubeguliswa izitha kwesinye isikhathi abayaguliswa yithini kodwa thina besingamgulisi umuntu thina simgulisi umuntu uyabanteka awenze yonke into usuke evukwe imoya ithini esuke zivuka kuyena kodwa umuntu osweganga uyagula mama egula kusho ukuthi usuke ehlaselwa amadimoni thina besingawona amadimoni kuphela besimhlupha ngoba
siza kuyena sibaningi ukuthi baningi futhi singabafana iningi lethu manje sihlala kuyena bese asindana wena phambili bebeza nawe nje isikhaleni umsukuhleba wena wakabasibona Hadebe enqindi yebo uthina ngento bese kusondela isikhathi sokuthi kushaya umthandazo wathela ngabona ngibhekile ngingalela ngokuthi uthongo belokho kungafiki lomphefumulo Ekhaya lomphefumulo khuluma wena usuka phi wena ngisuka enqindi ufike nini la ngifike ngolesibili usuka enqindi yebo khuluma ngabona ngathi kuphuma umkhulu kimi kodwa ngibhekile ngingalela waphuma amashinyana umkhulu wafulathela wabheka empumalanga ngambona sengimbona ngemuva ngithi ulomkhulu mise kuka mama wami ongizalayo hayi kwase kwadlula nje kwathula nganganaka mase kushaya isikhathi somthandazo ngeza ngazothandazwa ngo12 mangifika bekunento ebilokhu ingihlabala ngemuva mangifika la ethempelini maqala nje ukuthandazwa kwafika ukuthi ngakhala ngaze ngawaphansi ngabe ngisazi ukuthi kwenzakaleni kodwa engikukhumbulayo kube sekufika umuntu othi thina sibuye entabazo sathathwa ikhehla la kwaSigubudu enquthu lathi sizolelusela inkomo manje abakwaSigubudu sebeyasixoxa bathi abasasifuni uthi ke manje akazi ukuthi ayephi akazi ukuthi uzoyapha akaliboni ikhaya abakwaSigubudu bayasixoxa bonke abantu basenquthu bathi abasifuni uthi babathathu bazobelusela inkomo lomkhulu uthi wamthola umntwana wayedlela emgqonyeni kaDoti wase wamthatha waya naye enquthu emzini wakhe ukuthi ezomelusa wadlulela khona waze wadlulela khona manje ngoba obaba bami bazalelwe enquthu obaba nobaba omkhulu wami abazalwa umkhulu bazalelwe enquthu noanti lomkhulu okhuluma ngaye nabazalayo yilo wacoshwayo waganwa lapha enquthu yebo bazalwa baba bakho yebo manje siyaxoshwa manje manje bathi abakwaSigubudu abasamfuni uthi bayamxosha manje akazi ukuthi uzoyaphi ngoba akaliboni ekhaya uhade banikeleleni bangenela ekhaya lomphefumulo khona bezonipha amandla amen ukuthi nibakhele umuzi wabo inkosi kubusise okulodwa ukuthula kakhulu ebusuku